ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu futhi esiqhubekayo sikhombisa noma sifuna ukusifundisa indlela zokusebenza ngani ngeorder of operation, indlela eqotshiwe yokuthi sisebenza ngayo njengabantu abasebenza ngezinamba ukuze sifinyelele entweni ezifanayo singaloke thola impendulo ezingafana. Uthi ngibhalele futhi lamagama. Ngiloke ngikubhalela ke lama video esiwenzayo lamagama nangendlela ekubekwe ngayo kokubaleka kwezimpawu esisebenzisa kwimath. Ngiyathemba manje usuyazazi ngekhanda nanokuthi uma usenza isibalo ngingakubhalelile lamagama usuyazi ukuthi kwenzakalani. Iparenthesis ehamba phambili, iparenthesis ngikhombisile ukuthi yini ukuvulwa kwamakhwapha lokho kusuke kuthiwe ama brackets, base amagwegwe, base ama exponents. Ungakhalazi asusebenza ngama exponents kulezi ibalo. Sibe no multiplication no division uma endaweni eyodwa ukubaleka, sibe no addition no subtraction uma indawo eyodwa ngokubaleka. Asenze isibalo sethu ke manje siyazi ukuthi ke njengoba kuthiwe sisebenza ngendlela yokubaleka kwezibalo, siyazi ukuthi okuzohamba kuqala noma kuzobele siqondise kuqala kulezi zibalo noma kulesi sibalo sethu ilokhu kuphakathi kuma parentheses ethu. Ama parentheses ilama brackets njengoba usubona sengiqalele ngikubhalela vele impendulo. Sesisalelo ba manje 2 times 5 siyalivala. Ungakhathazeki kungathuka ubona iparenthesis noma ikhwapha eselime ngalendlela, ibracket lendlela liqonde into efanayo naleli bracket ojwayele ukulibona elifanayo, ungathuki. Siyaqhubekela ke manje sino -7 ugoqiwe la ngaphakathi, sibe no +2 times 5 asisebenze. U2 times 5 ethu lo sipho 10. Siqale ngawo lo 2 times 5 ethu ngoba kubalekile ukuthi senze kanjalo ngoba okuphakathi kuma parentheses ethu emagwegweni ethu okuphakathi kusebenzisana no minus no plus, kanti siyazi ukuthi o minus no plus baleke egcineni kokubaleka. Asiqhubeke. Athi ngidobula line wethu lo ngoba sifuna ukwenzani, sifuna ukuthi -7 plus 10 sithi 0 wethu ngapha size ngapha sino -7. -7 plus 10 shuthi kulo 7 sifana ukufaka u10. So dibela sishonela ngale kwa 10 mhlawumbe sishoda ngo3 ngako sibambe lapha ya. Okuzosipha ba ngicabanga ukuthi kuzosipha 10 opositive. 10 opositive uphela 10 kanjani? 10 onephawu la plus. Siqhubeke. Lapha ngaphandle singakhohlwa ukuthi kone siphiwe lapha ngaphakathi sesinawo 3 wethu onjalo. -1 wethu lo wangaphandle. Siyawusekela. -25 ngaphandle siyazi ukuthi ke sebeyangena ke manje -3 wethu times 3 sipho -3, 1 times 3 njalo usipho -3 -25 -3 no -25 usipha ba kwalula nje siphi impendulo elula kakhulu. -3 no -25 -3 -25 ngiyazi ukuthi utholile umphumela. Siyazi ukuthi ke usipha u-28 kamnandi kalula kanjalo.